Hola bafethu, I'm your host Stosh. This is PSL Pulse bafethu, Premier Soccer League Pulse. Ngiphethe intwana yami la uShuffle. Shuffle, igame yafana intwana yami, ibone kanjani? Game namhlanje, mngani wami, it was nice. Bemnandi, sibukele ibhola elimnandi vandag. Ucoach man uyakwazi ukurotate isquad sakhe, ngithola. Rotate kamnandi, mara mina iwe great umuntu oyi-one underrated. Ubani ba? Namthajewa. Mntwana yami. Abamnike ama flowers wakhe. Chilango. Namhlanje udlale as a number 6, as a number 8. Udlala ama role ayi2, abamnike ama flowers wakhe. Into bengifuna ukuyisho kuphela leyo. Manje awungitshele, ntwana yami, what do you think of uCameron Dunsin? We saw him starting the game instead of uMbatha noNduli. Mawubhekile, umbone kanjani na, mntwana yami? Kunamaphutha amaningi, mara ngibonile ukuthi nje abo-coach bamnike isikhathi, yabona, ukuthi adevelope naye, yabo. Mara lento ayenzayo coach, hayi, ngiyayincanya cause usukumisa izinga lama-player amancane, spirit sentwana akaswisi, mnika ukuthi angithola afake umoya na. And then awungitshele, if you were given an authority to choose man of the match vandag, bonganika bani? Tito. Tito Maswanganyi. Nika uTito Maswanganyi. Tito Maswanganyi. So you saying uTito Maswanganyi man of the match, do you think ukuthi uRelebohile Mofokeng, when he comes back from the injury, ku number 10 uzoba nenkinga before aqala? Hawu, uzoba nenkinga, uzoba nenkinga ebuhlungu kabi. Iwe great, amajita ayimnandi, ayaspana amajita, kuyabonisa ukuthi nje training nje lento ayenzayo coach, upheka into emnandi. So urile nje, hayi, kuyomele ahlale nje lapha ebhentshini kancane nje, naye adliwe i-ice, yabona, kancane. Athi kulungisa. My last question to you, mfethu, ne score prediction for Saturday against Mamelodi Sundowns. 2-0, sine clean sheet. Orlando Pirates 2, Mamelodi Sundowns 0. 2, Sundowns 0. Dankie, ntwana yami. Ngiyabonga bafethu. This is PSL Pulse bafethu, Premier Soccer League Pulse. Danko.